Ngibingelele babukeli emakhaya, igama lami nguVusi bayamazi abaningi kuyo le channel ehamba phambili uMkhanya Kude TV. Bafowethu, inkulu ke indaba namhlanje sizokhuluma ke ngabaculi nje abadinga ukunikezwa amandla okukade babezama yabo esingasababoni babezama uShuni Webhofa. Mina ngifuna uqamba manga ngiyawuthanda uShuni kaMgqumeni. Ubona Shuni enguthandayo nje engulalelayo ingakho kwesinye isikhathi lokho ngikhuluma ngomlabalaba yabo. Kodwa ke ngiyabona ukuthi kuyenzeka, ngiyabona nje basiqala umlabalaba simbona ayodlala emcimbini ikhuphukane zakho. Into enhle kakhulu yana ukuthi simbone umlabalaba eyodlala kwikhuphukane zakho ukumnikeza amandla ngoba naye hayi ukuthi ngoba uyafika nje ngale album le. Ngicabanga ama-album awu-4 mangaqamba imanga mangekho mathathu, kodwa nje mina ngikhumbula ukumuzwa kwi-album yakhe yayikhala wayekoqozisa nje kuyona yokuqala. Ngangeyokuqala futhi mangaqamba imanga le album. Ngiyikhohlwa nje isihloko sayo kodwa nje yayimnandi uzuthi hayi lo mfolo uyeza impela. Kodwa ke siyabonga ukuthi cha kulonyaka nakho babona ilongelo ukuthi abamnikeza amalungelo akhe. Bamnikile bafowethu, sizombona kwikhuphukane zakho ejabulisa abalandeli ngengoma yakhe laphana bafowethu. Okunye ke bafowethu, yazi kunomunye umfoko yazi engingasamboni, angazi noma abanye abantu mhlawumbe bambona khona umfoko kuthiwa uMabutho. UMabutho bafowethu akabuyi uMabutho. Yazi uMabutho bafowethu bengilalela izingoma zakhe mina namhlanje, ngilalela nje ngilalela ngizwe ukuthi ikhona into ekhona la kuMabutho. Angazi ukuthi ngizothi mhlambe kushodaphi noma mhlambe abekho yena abantu mhlambe abamsizayo ngoba phela umculo bafowethu kahle umculo bafowethu kufanele kube nabantu abazokusiza eceleni ukwaluleka nje ngokomqondo ngokomculo bekunikeza ama-advice ukuthi uma uhluleka la yenza kanje uyabona. Mhlambe ke siwathatha amagejo wabeka phansi kodwa bafowethu akabuyi uMabutho. Akabuyi uMabutho, uyacula lo mfoko bafowethu, umuntu ocishe afane nabo umlabalaba abasikhumbuza uShuni Webhofa. Uphi uMabutho bafowethu, mfuneni uMabutho ebuye emculweni bafowethu, akafunwa yimina kodwa ke nje ngicabanga nabanye bayawazi umculo kaMabutho. Bengakaze nami nginake ukuthi uMabutho ushaya ingoma emnandi kanje, kodwa ke mina ngihambe ngilalela abaculi abadala, ngingene nje ku-YouTube ngiseshe kunomculo kwakuthiwa umculo kanje. Uphi lo mculi? Yazi umculo wayecula lo yabo. Nawe awake umbheke lapha uMabutho sibone ukuthi angeke yini umthole. Khona omunye ngiyamkhohlwa manje, omunye owakuthiwa wayebiza ivela likhanya. Ivela likhanya, I'm not sure kodwa ke bazomkhumbula kodwa abantu akwacula nabo ngikalaphana kwabanganakiwe. Lo mfolo loyo ke mhlawumbe ngicela ningikhumbuze igama lakhe laphana kwi-comment section. Khona elinye igama ayibiza ngalo, naye lo mfowethu wayecula lana bafowethu, kodwa nje amanye ama-album yibiza ngevela likhanya, Ngicela ukuthi ningikhumbuze babukeli bami. Naye lo mfowethu bafowethu akabuye naye laphana ashaya ingoma futhi hayi nama-album maningi, ama-album akhe futhi ezinye ingoma ngangithi ziculwa uMgqumeni ati uyena eyiculayo. Ucula le ngoma enye lethi khona ingoma akwayishaya ethi King wena, King mina, Queen wena, zonke intombi, ngazi zonke intombi kanjani kodwa ke ilapho bafowethu lo mjito uyacula bafowethu. Ababuye abaculi bafowethu emculweni, abantu ishoshovu lezi eziphatha imali zibasize. Umlabalaba nje angabasadedela ijoka, akasanesalima ngoba selitholile ithuba. Abantu imvamisa-ke abantu abasuke baqhamuka emaceleni abashaya uShuni kaMgqumeni bavele bacindezeleke isikhathi esiningi, kodwa ke nayo inhlanhla seyitholile yabo. Siyichanele hamba phambili, siyacela ukuvala le video.